Ibhizinisi kahle kahle ngingasho ukuthi alikakabi right. Alikakabi right kahle hle. Yes ngayithola i-funding. Ngahamba ngayothenga i-equipment for amakhekhe. Kushuthi ke siyintandozi Delish Cakes sa decide ukuthi ibhizinisi sifuna likhule. Ngaba ne-interest yokuthi ngifisa eda isinkwa ebhizinisini okuyikona okwangenza ukuthi ngihambe ngiyo-attenda i-course yesinkwa. Mangifika lapha ngiyokwenza i-course yesinkwa ngafike ngabona ukuthi no, i-equipment esebenza emakhekheni nasesinkweni ayifani. For an example, isinkwa sidinga i-proofer, sidinga i-bread mixer. Awukwazi ukumixa isinkwa ngomshini owenza ngawo amakhekhe. So lokho kwenza ukuthi ngidinge more equipment for isinkwa ke manje. Support ngiyithola kakhulu kwi-family because mangabe ubhaka awukwazi lokho ngempela ukusebenza wedwa. For an example, kumele ubhake, kumele kwenziwe amakhekhe, kumele kuxovwe cream, kuxovwe inhlama, kumele kuklinwe la nisebenzela khona, kumele nenze sure ukuthi kuclean, kumele amakhekhe mangabe senziwe ni-deliver ama client thina siya deliver. Kumele nenze sure ukuthi ikhekhe liyafika kwi-client. Bakhona ke kodwa abakwazi ukuthi bafinyelele kuthina bazozikholekthela amakhekhe, but most of the times siyawa-delivela ama-client. Qala umshado siyawenza, umembeso siyawenza, ama-graduations, ama-birthday siyawenza, ama-scones, ama-muffins, nje lonke uhlobo lwekhekhe oludingekayo siyalenza. Kuhlukana ngohlobo lomcimbi ukuthi wena ufuna ikhekhe la uphi umcimbi. Ebese ke ama-challenges siyasibhekane nawo kakhulu. Ama-client uthola ukuthi umuntu uzothi Ntando kuyaphuthuma, yazi bese ngikhohliwe ukuthi ubani bani uyazalwa kusasa, bengisacela ukuthi ungihlanganisele nje ikhekhe, ngizolilanda kusasa ngo-12. Lapho ke i-client phela kuthiwa lizaqala and uthe kuma-client wena wenza amakhekhe and awukwazi i-client ukuthi cha ngeke ngize ngikwazi. But mina into engiyaye ngiyenze ngiyaye offarishe lokho enginakho ngaleso sikhathi. Ngingam-offarisha umuntu okay angezi yena nento ezodinga ukuthi ngiqale phansi ngiyostock. Into engiyaye ngithi okay, this is what I can do for you, ngoba angeke ngisakwazi ukulipreparela i-order lakho njengama-order asuke odwa kusenesikhathi. Kumele ngisebenzise lokho engisuke nginakho ngaloso sikhathi, ngimkhombise ukuthi this is what I have, yilokho engingakwenzela khona. Uthola ukuthi futhi umuntu ba happy ngoba phela naye bethatha ama-chance kwesinye isikhathi ubengazi nokuthi uzosizakala yini. Iwona ama-challenges esiyasibhekane nawo. Nama-prizes-ke njengoba sazi ukuthi ababhaki baningi. Umuntu uyaye enza ama-quotations ey'ndaweni ezahlukene, uthole ukuthi uzoyithola i-prize la ayithole khona. Ebese expect ukuthi nala eNtando's Delish Cakes uzothola the same price, of which akusebenzi kanjalo. Kuhluka i-quality, kuhluka i-service, kuhluka nje ziningi izinto ezihlukile. Ziningi izinto ezihlukile ezenza ukuthi ne-price ingafani. Into engisiza kakhulu ifamily yami iyangisupport. Omunye uthenza okunye nami ngibe ngenza okunye. Bakhona futhi abantu esiyasebenzisane nabo makubhizi kakhulu ngoba asibi busy ngaso sonke isikhathi. Siba busy kakhulu towards ama-weekends. Uthole ukuthi kumele kube khona umuntu vele ozosisiza ngokucleana, kube khona umuntu ozosisiza ngokupakisha amakhekhe, nje kube khona umuntu ozosiza ngokuxova, nje kuningi. But mostly ifamily mina ngikholelwa ukuthi mangabe kubhakwa wonke umuntu ekhaya akazi ukuthi makukhulunywa ngokubhaka kukhulunywa ngani. Ngingaxakeki ngingedwa noma kuthiwe okay useshonile uNtando ibhizinisi siyafa. Angikufisi lokho, ngifisa ukuthi ngisho ngathiwa mina ngiyathula bakwazi basabazi ukuthi okay uma wayesifundisile ukubhaka noma thina singangabi into esiyithanda kakhulu kodwa imisebenzi ayikho. Siyazi ukuthi singaphephelaphi njengoba sazi ukuthi imisebenzi ayikho kodwa kuyaphileka la ekubhakeni. Kuyaphila especially mangabe ukuthanda futhi.
Okwamanje sitholakala eBethani, eMsikaba. Bengikade ngiyi-based eGcilima. Due to inkinga kagesi from uDecember, I think it was umhla ka-14 December 2024, kwalimala ugesi kwi-area yami. Kwalapho ngoDisemba, uyacabanga ngoDisemba. I-demand iyayinqabela ukuthi ngihlale endaweni enganawo ugesi ngingazi ukuthi uzolunga nini. Kwamele ngimuve ngenxa yokuthi ama-order ayemaningi kakhulu. Sikhuluma ama-order okhisimusi, imishado, imicimbi miningi kakhulu ngoDisemba. So kwakuphoqa ukuthi ngimuve as soon as possible. Ngempela futhi kwangisebenzela because until today ugesi awukaze ube khona laphaya kwi-area yethu. Namanje nje awukakabikho ugesi. So ama-future plans ethu, njengoba ngazi ukuthi sifuna uku-add-a isinkwa ebhizinisini, ngifisa ukuthi ngithole i-equipment yaso isinkwa. Ngifuna ukuthi la ePort Shepstone isinkwa esidliwayo kube sentandozi la ePort Shepstone. Isifiso sami yileso ukuthi each and every day akuphuma isinkwa sidingeka zonke izinsuku. And ngiyakholelwa ukuthi ama-price ethu azongafani vele nawe izinkwa sezikhona manje awethu azothi ukuthi ukuba ngaphansi. Thina siyintandozi Delish Cakes, sitholakala ku-Facebook as Intandozi Delish Cakes, Instagram Intandozi Delish Cakes, uTikTok Intandozi Delish Cakes. Inamba yethu it's 072 385 8294. Igama lami nguNtando Ngwakamakhoba Isibongo. Definitely I'm the next billionaire.